Sanibonani guys, okhulumayo uSibongekile wakwaKhomo. Abangaziyo nabangangazi bengangibiza ngoSibonge. Guys, izathu ukuthi ngenze le video is because I wanna ask you, ngizoncenga ukuthi si-subscribe ki-BNV Film Production. BNV Film Production. Ngizoyibhala la phezulu ukuze sizokwazi ukuthi sisesha kanjani singene kuyona, si-subscribe. Siphinde futhi si-followishe BNV Film Production. Kuyafana futhi BNV Film Production siyafollowisha. The reason why ngifuna ukuthi sikwenze konke lokhu is because sobe sishutha i-movie, part 2 wale movie lene, and I got a role. Kile role le engiyitholile, it's a different character from my personality, so it's interesting, to be honest with y'all. And nani ke nizothuka mase seniyibona, so ngiyanicela ukuthi si-subscribe ki-BNV Film Production ku YouTube. Utshela umngani wakho atshela umngani wakhe naye futhi atshela umngani wakhe, utshela uma wakho futhi uma wakho atshela umngani wakhe. Lokho ekuhamba kanjalo uyayibamba. And izathu ukuthi ngifuna ukuthi si-followishe la ku TikTok wabo is because ngizozama ukuthi ngilokho ngimkhombisa, nginikeza ama-hints basically ukuthi ngizobe ngiwumuntu onjani. Yeah, so ngiyanicela ukuthi si-subscribe BNV Film Production. Iyona into ebalulekile kakhulu ukuthi si-subscribe kubona. Yeah, that's it. Ngiyabonga ke.